UZamile Thusi wayeyiphilela nje kahle engakalimali, esebenza enkontrakini eyilungisa umgwaqo endaweni ephinde ondla nomndeni wakhe. Langalimbe edolobheni kwaMaphumulo ngaseStenga ehamba nengane yakhe eneminyaka eyisishiyagalombili wabhozonyelwa owesilisa mumbe embuza ngesifonyo engasigqokile kahle. Uthi wabe seshaywa kanzima ilomlisa engamazi ukuthi uyiphoyisa ngoba wayegqokile ingubo zasekhaya. Kwakubuka nomphakathi eshaywa, waboshwa, wasiwa esiteshini samaphoyisa endawo. Sengihambe ngiyakhala. Uma sifika lapha oza kwabo sebegcwele eminyango. Babuza ukuthi indaba kwenzakaleni, athi ubhuti ngimshayile. Elami engalibuza ukuthi ngamshaya kanjani umuntu wesilisa ngiqala nqa ukhishelwa ngisho isibhamu. Kwathiwa akaqhubeka ngishaya. Lapho ngishaya khona ngaze ngasala nginqunu. Sekuphela unyaka kwenzeka lesigameko, uNkosazana Thusi uyithola ephume ngene ezibhedlela ngenxa yeinhlungu zokuhlinzwa, uba nesiyezi futhi ushesha khathale, uphinda abe nengcindezi. Ngifisa nje ukuthi ngicela ayekise ngisho emsebenzini because mina ngazi ukuyibona abantu benabavikela thina njengabantu besifazane. Ngifisa ukubona kwenzeka umnyakazo kwecala nokuthi ujeziswa kanjani Leliphoyisa. Sengeke umuntu ejeze kube khona ubulungiswa nje ukuthi inkantolo phele nje kanjalo. Iphoyisa okuthiwa lamshaya lisaqhubeka nokusebenza. Lolu daba selungaphansi kophiko oluphenya izenzo zamaphoyisa, i-Independent Police Investigative Directorate. Eyindabeni za SABC, nginguvusi Khumalo KwaMaphumulo.